you'll miss God. There are people who are being a pulpit like myself and yourself, but they are carrying the certain weight of glory. Ubona mase bengekho ukuthi konke ngathi ihambile. So there are people who are so much anointed that pulpit does not anoint us. Holy Spirit anoint us. Nina nawe wonke umuntu wazi ukuthi ogcotshiwe fanele azobamba imicrophone. Asicotshwe imic, icotshwe izulu. Uyagcobeka nje impela kuphelele ku-microphone ungakazofika kuyona. There is a one great old woman in the Bible. His name is Anna. Her name is Anna. Anna was behind the scene, but controlling the systems. The Bible is, she was specializing in fasting and prayer, nothing else. As far as I know, fasting and prayer is a private ministry. I don't know kwabanye, kodwa ngendlela engiyazi ngayo prayer and fasting igcina private. Angikhumbuli kaningi ukuphathisa microphone. So that woman was an engine outside, a generator outside. But izulu la hlonipha, lamhlonipha, lamchoma uphaphe lwegwala. Ngokuthi livume altar awayiseva kulo, ukuthi uJesu adedicate kulolo altar. The church is not here. I said one day, and I'll repeat myself. Ngadi kwangathathi noma umuphi eliphi ialtari uJesu angadedicate kulona. Wayengeke uJesu ayiswe noma ikuphi. Bekufanele a very sacred, set apart altar. A divine one. Bekufanele kube ialtari elungisiwe la prepare. Because this is the King of Glory. Akuzona zonke izandla zayingabamba uJesu zithi lo. Bekufanele izandla kaSimeon. Futhi akuSimeon yedwa obezokwazi ukuyenza le bekufanele kube noAnna behind. I-atmosphere iphithizelayo uJesu wayengeke adedicate kuyona. Bekufanele i-atmosphere ibe clean in the spirit. So bekufanele kube khona umama olapha emuva owenza iglory kaNkulunkulu in the house. So there are people who are so much important. iBhayibheli elibahloniphile bengabanga kwi-forefront noma bevele. So we praise God for our mom. She's just like that. By the way, and uphetha kokubili public ministry, she is powerful and very powerful public ministry, even with private ministry. Lapho kubulala umuntu. Amen. So she's a wonderful woman of God, and we honor her. I used to say, angikhuluma into engayenzi. Angikhuluma futhi into mina nginayo into zasesontweni kuphela. Mase siphuma la unkosikazi wami uyamanga hey is that hey uyaleve ngani siphila impilo efanayo ekhana la asinankinga nje angitshela abantu hawu kuphosebe ukuthi nihlale ningaxabani anizwe nibangani vele nishadile ngiyeza ukuthi hawu ukafika emshadweni aningalwi into nibongoni wayengicabanga ukuthi umshado kulwa. So yabona into wrong si dominate ngalendlela ukuthi makwe mayingekho into wrong ngathi ukhonto wrong. Yeah, so uNkulunkulu have blessed us. Mhlawumbe into esilekeleleyo ukuthi into esihlanganisile ukuthi singabazalwane so2. Manje uba umzalwane kunemqathango ekulawula wedwa, kunezinto ongazisho, kunezinto ongazenzi kalula ucontrol oba umzalwane. Ngizama ucabanga ukuthi ukuzalana sebushone ephi umuntu mayishaye umfazi unkosikazi sorane bazweni nani ngicabanga nethi anibona abakaZulu anizwa lelo gama lithi ha nange talk inhlambu yadela dad umuntu mayiseshaya unkosikazi ngazi ubuzalwane sebukuphi nonkosikazi mayisethela indoda ngamanzi ebusweni ngazi ubuzalwane sebushone ephi. But apart ukuthi nje wenze right into wrong, when you have to continue to do what is right, wafana ulahlekelwe ubuzalwane. Manje nginisiza ukuthi umama ngithandazela umshado ukuthi ukushada ukwenza ube rude. Ukuwina indoda akusho ukuthi emva kwalokho suwina ilotho sokunomuntu ozomkhaca njengeboy. Abantu bamhlonipha umuntu esewubrother esontweni bam undermine esewumyeni wakhe.
it's a crisis. There are good people here. Bamba kanje bebheke phansi uyovusa ikhanda mhla washada. Sekuvela ukuthi uhlaza kangakanani. Amanye amadoda right kabi engakashadi. Mhla ashada nje usebona ngathi inkosikazi uyipuppet. Ulahleke the glory of that particular person. Gcina usuhleli nomuntu ocabanga ukuthi nje uyisithingithingi sakho. Ngoba imistake eyenziwa amadoda ilonto ucathi meshade nomfazi ushade nesithingithingi. I-robot. Umuntu onga exist, ongenama senses, ongaphili. Ngazwa umshade kanjani manje njalo in your mind now. Should now there's something wrong with you. Awukwazi ukushada nene. Khona hayi lento yakhe ayikho. Hayi mina ngibona yakhe athi ayikho kakhulu. Uyayoshada kanjani into engekho wena ukhona. So that the professment here on a challenge is yourself. Yeah. So nizoshada pho mangizoba nje nikhona bathanda. And so I want to say to you, you have to praise God and honor your wife. Hloniphe and treat your wife according to the word of God. And kungafi isambulo sokuthi inkosi ikubusise ngomuntu. Obengenzeka ngabe seduze kwakho. So you are privileged uNkulunkulu ekusondeza umuntu oza kulalela ayinele ingubo mawuthi kuya-ayinwa. I-honor leyo. So you need to worship God and praise Him for her. Same as a female nayo. uNkulunkulu ekusondezela umuntu will take care of you, love you. You need to praise God for that. So singathatha advantage. So because imshado eminingi ilinyazwa yilonto. Abantu balahlekelwa isambulo somuntu oseduze kwakhe. Mase ke salahleka, even myself to you. Mana lahlekelwa i-revelation of who I am. I'm telling you, I will become one of our baba bade nje basendaweni. Once you will lose the revelation of a person, you lose the glory of that man. Walahlekelwa isambulo sakhe, ulahlekelwa inkazimulo ayiphethe. So gcine seku omunye nje obaba bafika ngesonto njalo ntambama. That's the challenge. After that, there's nothing that you will receive from me. I will speak the word, but this is Okoma. If honor is not there, or you must know power is not there. Maybe we shall look at those things close, then we are praying. So thank you so much. All mamas that are here, we salute you. We love you. Bonko mama bakona, you are so special. So we love you so much. They are so special. Those people are special. With a long heart, big heart, they do what I cannot do. Ngangacelwa kanye athiwa ngipheke ngangathi umhlaba mncane mngaka yabo. Mina ngishisa ivorce kakhulu ekhaya mase ngithi akukhona ukupheka lokho. Ngiyababrayela ngithi akukhona ubani ophekela. So manje ethiwa ngigoqoze ngiuqobe ngempela uanyani uzungixhophe kuyaqala inkinga lapha. But I do it if ngicelwe kahle kodwa angisakhumbuli ukuthi ngangi gcine nini. Amen. So we praise God. All our precious mothers and fathers, thank you. Obabi leadership of the church, sisters, thank you. Siyabonga kakhulu. And Onkama Ministries, we praise God for your life. Amen. Asifunda incwadi kaMatthew chapter number 6, so fundani verses number 13, that is prayer. Niyathanda izwi what? Hayi, seningihlohlile ke solifunda. Before I continue, iyanisiza lento umoya ngcwele ayikhulumayo. And do not lead us into temptation. Kuyathandazwa la niyabona? But deliver us from the evil one. Nayo into esize kuyona bazalwane sizile kuyo yonke lento. For yours is the kingdom and the power and the glory when? Forever. For yours is the kingdom. Somebody say for yours is the kingdom. Kishtatho kamnandi lapha. Athiwa umbuso ungowakho. Bese kuthiwa ke and the power. So kingdom akuyona umbuso if power is not there. So to a kingdom and the power. And the glory forever. Ngicela ungifake NLT.
Don't worry about that. Do not lead us yield to temptation, but rescue us from the evil one. So bonani ngelilanga lokho. Kona elithi siyabanjani? 13 bengifuna aliphelele ivesi. Liphela la bengwethemba. Before thine. Amplified version. Hayi. Liphela la. Khubazekile le Bible. Do not lead us into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Somebody say amen. Into esilandela lapha abathandakayo le NLT engasiphathelanga yona ile uthi umbuso ungowakho namandla. Umbuso kabani? Khulumani phela sikuyathandaza. Umbuso kabani? Ungowakho kanye nani futhi bathandakayo namandla. Bese kuthiwa nani egcineni nenkazimulo. Zonke lezi zinto lezi zitholakala in one God. KuNkulunkulu there is kingdom. KuNkulunkulu lo mkhonzayo there is power. In the very same God there is glory. So these three combination is kind of these attributes kaThixo. KuNkulunkulu there is power. No. There is kingdom. Mawufika kuNkulunkulu okwazi there is power. In the very same God there is glory. So kubo kaNkulunkulu there is glory. Kubo kaNkulunkulu there is power. And kubo kaNkulunkulu there is kingdom. Uma bengakhuluma njengomuntu nje bengizothi in the kingdom of God there is power. Aleli sonto. Bengizothi in the kingdom of God there is power. Bese ngiyanqamula ngithi there is glory. Yeah, in the kingdom of God there is power. And there's what bathandaka, there's glory. And ama signs yokuthi you are in the kingdom of God uzobonakala with power and glory. If glory is absent, that is not the kingdom of God. Fana noma, if power is not there, then that does not mean that means this is not the kingdom of God. How do we define the kingdom of God? We define the kingdom of God with power and the glory. If glory is there, okwazi ukuthi okaNkulunkulu lo mbuso. Uma namandla lapho okwazi lo mbuso okaNkulunkulu. Somebody say amen. Siseyinsukwini bathandakala la uNkulunkulu ekhona efuna ukwambula amandla akhe amakhulu ebandleni. Bazalana lamathuluzi esinibo kunikaza wona. Sizama ukwenza ijustice ngomusa. Lamathuluzi esinikeza wona amathuluzi elast move. Kwi-revival kunama demands. I-revival inama demands. Tshela umakhelwane ukuthi i-revival inama demands. Inani konje i-revival? Ama demands e-revival is power and glory. Ma demands e-revival, power and glory. Mhlawumbe umpostoli umbuyaza akazame ukushumayela. Kwi-early church, enye into eyenza ukuthi i-early church yaziwe as one of the vibrant, powerful church. It's a demonstration of power. Thina shumayela kakhulu kunoPetro. Akaze ni notice lot. Sinama revelations anzima bafowethu. Yabona nje ubaPetro mayisezulu into ayiyashulelwa la. uPetro akaze achaza ngisho igama elilodwa kathathu. Wayishita eyodwa nje adlule. Thina sinendlela ezu3 zokusho igama elifanayo. But here the challenge. Angilwi nakho bafathi ngiyakuthanda ukufunda nami bazalwane. Hayi nami nginalo idesk kanyana nje ngilibekayo lapha ngiphenya imbhalo. Ngabe ngithatha lezi zinto kuba ngifunde indawo. But let me just tell you church. The challenge of our generation. Sivele saphelela kuma revelations naseyingcazweni edeep zembhalo. Sangafika emandleni. Angizoshumayela ngizofaka ibridge lokuthi asingakulahli lokho kodwa akusuwelele nangaphesheya. Bafathi ngizoyishumayela lento umoya ngcwele esa izibe yinina ngifuna uzube uyo lento mabe kubuza kuthiwa ubani uthi nguphawa. Because bazalwana bami ngoba siyenzanga ijustice as prophets and apostles of time. Uma ibandla
linga introducewa emandleni evangeli. Okay, mhlawumbe let me just help someone because anginankinga ukushumayela into ngiphinda phinda. Bazalwane, benazi ukuthi ubukhulu bomthandazo akukhona amazwi esiwasho masithandazo. Kodwa is the release of power. Umthandazo sowuthandaza kodwa ungawakhipha amandla akuwona umthandazo. Phela sithandazela usazi ukuthi sikhuluma kakhulu kangakanani. La akuvezwa amaciko la. Uthi wena ungqongqoshe wongqongqoshe kukhona ongqongqoshe kanti akunongqongqoshe. Mase kuba ongqongqoshe bodwa. Ethiwa ayashaya le. No. Behind every powerful words, behind words, power must manifest. If umthandazo ungawarelease amandla, umthandazo wawudesignela ukudedela amandla. Purpose yentshumayelo and stuff, it was not just uba okay don't quote any scriptures sikhuluma uPaul. Wangekhona ukuthi chik ku right to chik asithi su chik kanjalo kodwa sibe sikhafula amandla same time. Carlos Otabaya. Hallelujah. Yabona ibandla malinde egate yamandla isiparalyze but I don't want to lie. We can become a big good, rich church. But if power is not there. Ibandla lokuqala njoba ngisho nje ingakho namanje leratewa njengelinye lebandla elinyakazisa umhlaba. Ingakho wazi waqamba ingoma umzalo nothi sizwise. Nanisesontweni ngalo la. Wathi lawa amandla khulumani nami abafundi benzenjani bathethiswa. Lalela kahle mase siqhubeka senze njani sifu ipilo elichechela uthandaza lo mzalo sengathi singaba njengale laba. Thatha ikhamera uhambe uye kulolo bandla. Yini lalidume ngayo? Lalidume ngamandla. Semkhule kwena niboni ngathi ngiyashumayela. Kanti ngiyanithandazela abantwana bami. Ngithandaza ukuthi noma ingadlula le generation, mhlaka ukhunjula isikhathi sakho kuthiwa usizwise. Le ngoma iyahlupha. Uma namanje isaculwa abantu bekhombo Petro sesothandazela izizukulwane ezilandelayo bethi kuse kusha abantwana bethu bathi sizwise lawa amandla abafundi yebo bathethiswa mase bekhombe eduze ke bona silifuze nasho wena hello ngithandaza ukube ibandla ngithandazela ukube ile generation ayokhonja ezinye izulwa ukuthi hey kwakuvuka igeneration ayademonstrate amandla azabonakala. Nisemkhule kweni ngiyathandazela ukuthi inkosi mayembula amandla. Power must manifest, church. Amandla wavele bafowethu manje. Kuthi angikhulumisa komZulu kulindiweni kanti. Oqheluka kumZulu mayisho nje. So church, come on. So we have taken ngikhiphe livesi. Kunezinto esizibhalile ke sathi izinto ofanele. As much as we need power, at the same time ibandla lethu liyadinga healing. Do you remember that there are things that esizibhalile zihlala behind your mind? Ngabona umuntu elahlekelwa interest yethu ucabanga akayidingi kanti trauma. Firstly sasho that izathu sokuthi ubone ibandla lihlehle emandleni lingawalambela amandla
ingenxa yokuswela ulwazi. Do you remember that part? Sa promote ukuthi abazalwane they must read scriptures. Generation yethu igood ekufundeni ezinzinto kodwa ayizwe. So lack of the word of God have a lot of impact uthi amandla anga manifest. Ngoba you cannot manifest amandla, demonstrate amandla ongawazi. God will use you kwi area oyaziyo. Ma ungakayazi lo area uNkulunkulu uyayireserve, uyakugcina until you know. Ngeke uNkulunkulu akusebenzise into ongayazi. Kufana nawe kwi company yakho uqasha umuntu ongazi. Ufuna ama qualifications ubhale uhlobo lwabantu ama requirements. Two ama requirements angithi? Qualifications no ama right kuyonke lento. Mina ngabamba iBhayibheli eli manje fanele ngisize. Lalela. Company before you advertise the post you should nanga umuntu omfuna na grade 12 mpaka lokho ona experience on a diploma ABC 55 on a experience of 5 years nganom second enjalo brother makube umuntu brother on a driver's license brother you bring requirements for your what you call same as heavens. Izulu lingasebenzisa nombano available provided iscripture kuhlanganiwe. I requirements okusetshenziswa uNkulunkulu ukuthi ufunyane unezwi. Busy with other things the whole day you don't read the scripture. Unjengomuntu oflathela amandla la ehlala khona. Kunzima uNkulunkulu demonstrate amandla ongawazi. Ngoba even na kwi operation of power you'll see that in future. Na like setshenziswa uNkulunkulu emandleni there are laws. Khona ama laws that you need to follow. Kune routine yokusebenza kwamandla kaNkulunkulu. Awuvela uthi nakuzwa amandla nje usuwenza noma yini. So scripture guides you. Yini yenza ama false prophet bamosha, yini yenze labo afana abancane bamosha benza yonke into bezwa amandla bathatha idumu babezwa amandla bafowethu hayi kabi bezwa amandla ngoba amandla kunemqathango ofanele ilawulwe iscripture uzoba ingozi uma uzoba namandla iscripture singekho. You are going to become a sangoma in the name of prophecy. Uzosmosha njobe ethatha idumu befuthi abantu ngedumo. Listen, athi bababulala ba demonstrate amandla angaguidiwe. That's why even in the demonstration ukosam zokhuluma into endala la ekhaya manje ufuna ukusheshe endlule le mawuse demonstrate amandla afana guidwe izwi. Ingakho inkosi mayibonta izwi likabibikho izokulinda kufike ngenizwi emva kwezwi ngoba amandla akusuka uNkulunkulu embula endedela ukugcwala kwezwi kuwe kuphume itu equal to power. Otherwise kwaphuma amandla izwi lingekho ngiyakutshela uzosimosha. Kuninandi ndosi bambani yabani ngicela ukwenza lokho nesibili niyangizwa kodwa bafuna lento engikhuluma la engikhuluma la is expensive. Ngicela attention 100%. Is expensive kakhulu. Uyabona akakazi ukhuluma into uze usabe ukuthi ngazi audience yakhona i-right. Paulos wathi uyikhulume kwabahlakaniphile lezi. Khona into ezikhulunywa kubantu abathile ongazisho noma yini. Wathi uyikhulume kwabahlakaniphile. So you have to check the audience before you release. Mawuse ingane udedela yonke into. Ubonke engilahla isidi la. Mawuse ukhulile uyacinga ukuthi hayi angiyibambe la ngikhiphe la. Ngase ngimoshe ama bullets. But ngiyathemba. Cela nganethemba. uJesu uyazila 40 days. Nani khona inkonzweni ngalolanga kushunyala lona. Jesu uyazila 40 days. Mawiqeda ifasting lithi iBhayibheli wahola umoya umholo lehlanu. Kodwa ngiyamthanda umoya ingcwele. Uthi leadership yakhe ikufaka ngeshehlane phakathi. Uthi wozala sami siyolingwa. Lithi wayiholwa umoya. Wamholo wayolingwa. Wena uyabuza Nkosi, nenzeni kuwena athi we. Hayi. Jehova kanti ubuye umshiyo umuntu ade eholwa yimi wena. Asamsongena ehlani la. Siyobhekana neenemy. Anikho Nkosini yasi. Omnye ngifakwe yini kulezi ilingo holo umoya. Anti wena uvuke kuseni ngihole emoya adoza la naye namhlanje. Adoza la. Akwasingene impini la.
kwesikhipha uyigolida singene la impini, kwesikuqinisa ukhakhaya sikufake impini, kwesibuild the character ngene impini ukuze upass the test of the next level. Wow, lo moya engangilingi ngaze ngigcine sengelo. Liyalibo, Jesus was led by the Holy Spirit. Was led by who? Into the wilderness. Where? To do one, to be tempted by devil. But buki umholi wakho ntubani. Jesus was led by the Holy Spirit. Holy Spirit can lead you to devil. Otwazala ufuna ukukhombisa la uSathane ekhona, ufuna siyongena la. Athi mayefika phambi kwaSathane xa uyadlula usithi hayi sesifike la bese yakhona. Hey, imonster ke ithathe over. Listen. Asikuya kusofunda ngale langa lo. Niyakuzwa kodwa khona? Ngiyanikholisa ngishila ngathi angifuni ukuwaste lezinto. These things engizoyikhuluma manje are so much important. Ngibambelani ke church. And the Bible says after that 40 days and 40 nights uJesu wa break fasting. After that uSathane walenda. Uma fika uSathane ukhuluma izinto that is shocking. Usathi uma uyindodana kaNkulunkulu nani khona sontweni? Uma uyindodana kaNkulunkulu, uma, because devil always lento iyona uzofaka uif. When devil challenge your identity, if will come. Umuntu usindisiwe. Yini ungasebenzi? Alikho ibandla bafethu likhona ngazi ngihamba ngempela ke lokho. Ngizukiso ngicela siqoqe isound sobona ngoba manje ngifuna ukuhamba ngishumayela ngaso yithwala kanjani nogesi nikhona nibathandeka. Listen, if uthi usindisiwe awusebenzi ngani? Simiyeke nike lapha 90 ngijahile Nkosi yami Mongcwele help me. Cela ungagcini sengikhuluma enye into 90 ngifuna ukuyikhuluma. Listen, after 40 days malo what uma indodana kaNkulunkulu ngiyakubona ulambile manje ngoba lithi iBhayibheli uJesu walamba. Lithi iBhayibheli uma indodana kaNkulunkulu khuluma nale yamatshe washintshe abe yisinkwa. Khuluma namatshe washintshe abe yini bathandakayo? Ngifuna ungibambele lento etrick la ngoba 90 ngifake la. After 40 days devil discovered ukuthi uJesu unamandla manje okwenza ngisho ama impossibilities. Anikho. Uyabona manje uJesu kwi-state so uthi engakhuluma ngisho neje. uSathane ngeke ashintshe angakubona ucapable ukuyenza. Yabona uJesu manje angatshela ngishintshe uthi alibe isikwa liphenduka isikwa same time. But here is the story. Ufuna ukuthi uSathane ayenze lento. Ngicela ngilalela. Ufuna uSathane ayenze lento kodwa engayenzi according to the word. Ayenze ngokwe instruction. Amandla awakhe uJesu. Yes, ugcobo lwakhe kodwa instruction enemy. Devil can hijack your power if scriptures are not there. The very same power wathola la engakwazi ukusebenzela ikingdom eopposite if scriptures are not there. Yingakho uJesu mayisephendula kasho ukuthi angifuni uthi kulotshiwe. Uthini uthi Sathane uhambe wrong, uhlangana nomuntu ombetha amandla kodwa kuma principles ezwi. Wingozi uzophumela amandla iscriptures ngekho. Uzogibela phezulu kwamakhanda ethu uthi uzodemonstrate ngezinto ezingenza mayivela kubantu bathi uJesu angifuni. Njengoba lo mfana wathatha ispeak ubus beam lo speaker school wasibeka kanje phezulu ngomuntu omdala waxhuma phezulu kwaso. Ngabo nikhalelani wavuka ubabeke nalutho. Kodwa uma kuvela other side does not give glory. Ngoba into esinotice irrespect. Thina nje cultural and as principled into oqala nje how ufike nini la khehla uzothatha umuntu omdala khona uzobeka ispeaker phe kwakhe. Isimangalisa sena ndaba naso cha principles of the word. Uthitho obaba abadala njengoyihlo, omama njengonyoko, osisi bakho njengodadewenu. Kufundisa uTimotheo how to handle the church. Because if power is there, word is not there, crisis.
So the challenge of power first, ignorance. Sishilo ke angela samsense manothina mokuvala ngale subject. Lalela la sikhuluma ke ngamandla okungazi ukuthi unawo amandla. Sikhuluma nge-challenge yokungazi yokuthi unawo amandla. When devil will hide ezofihla akutshela you are just a scapsel. Emini namhlanje besikhuluma nabazalwane sikhuluma ngamandla ezwi likaNkulunkulu ukuthi if you don't know yourself and uyabona uNkulunkulu ibandla umzalwane umntwana kaNkulunkulu uzelwe ngembewu engaboniyo ne. Listen to me, you are exactly like God. Uthi usmall God uNkulunkulu omncane. So uma ingcolo benze example ngithi leli gama umuntu omncane ngiyazi ukuthi wonke umuntu ufuna ucabanga nje into eweak, but no, kuya ukuthi into makuthiwa uNkulunkulu omncane kuya ukuthi ithathelwa kuyini. Bazalwane ngenze example ngathi ingane yendlovu ezalwa namhlanje inkulu kunenje endala. Yabona ingane ikade elidala ena 10 years mangazalwa indlovu manje kuthiwa lo mdala mase kuthiwa endlovini lo uzalwa namhlanje uma kuqhathanisa ikati nobusize ne-kg yayikade sena 10 years lifakwa kwi-kg esiqalwini nendlovu ezalwa namhlanje ikati lishaya into engaka kodwa lidala mase indlovu ishaya kuzokufuna ukutheka ngisho isikhalo kodwa izalwa namhlanje. Lalela lento ukuthi uNkulunkulu omncane kuya ukuthi uzalo bani. Lento iyo ukuthi lonto esithi incane ivela kubani. Mungakanani lo khipha lo njengoba ngithi uNkulunkulu omncane angisho ukuthi uya weak. Mina ngiqhathanisa the supernatural God uNkulunkulu ongalinganiseki. Uma sezala ke uzala into esupernatural nayo. Banalo qiniso uSathane uzokufihlela lona. Uma ungakazazi amandla ongekwa arelease. So the challenge of ignorance. The second thing esikhulumile sathi abantu abahambe phambili uSathane uthumele eqala ama false prophets. Afika awadunga amanzi amandla by fake miracles. Elisonto kodwa. Those things are dangerous. Ngiyakutshela iappetite yabazalwane emandleni yavele yashona phansi. Ngoba njalo mayicaba ngamandla wena uright angithi ngiyakubongela kodwa khona abantu abangama victims la who knows what I'm talking about. Abangabahlala ngaphansi kwabantu befake imangaliso abaziyo abantu abakabakhukha sangazi ukuthi izinto ziyenzeka kanti azenzeki. Kunabantu okudlala ngama emotions abo bathi ngalesi sikhathi ngonyaka ozako angenzeka. Khona abantu aba-trick aba-manipulatewe ngesimangaliso ukuze bakhiphe imali. They're here. Mawukhuluma ngepower nokuthi uNkulunkulu engenza noma yini athi ngiyayikhumbula lo language ifuna imali yami. Ngiyayikhumbula lo language ingidraga ukuze ngibanjwe. Ngiyayikhumbula lo language kwakhunywa kanjalo ukuze ngireshwe. There are people abavali appetite. Abathi I know that language from the false prophet. Oh, anikola iSouth Africa yokutshela kodwa. Kufake kuyimangaliso ngama false prophets. Kwavusa abafileyo manje mangathiwa umpostoli umbuyazi uvusa umuntu ofile kungatrenda all over thiwa waqala ke lokho. Do you know ilimeli system ngenxa yabantu abalenze kabi izwi sezesafisa kube khona ama page ahlejula iBhayibhelini sithi ningabe nisabasebenzisa le part ye script ayingabe sasebenza but the devil is a liar. Nithulelane ngiyashumayela the devil is a liar. This generation is arising again. Sithi owadlala ngamandla sesifikile ke manje sihamba noNkulunkulu ophilayo. Amandla wethu, amandla wethu, amandla wethu, amandla wethu, amandla wethu, amandla wethu. Ngegahlala abaprofeti bamanga babevele bengama agents of devil to come and close the appetite to you. So that you'll never uzolahlekelwa interest ngisashumayela. Abanye bambuka ku TV la bathi yazi kuthandela ukuthi wena nje ushumayela izwe uhambe. Ngithi uhamba olala. Uyezela. Sontweni lakhe akuphithizeli. Kuthule bajabuliswa isiziba. Ehlala inqwalankala namasele.
abantu bahlupheka sikhona. Hawu lento yokubeka izandla nokuthandazela abantu. Hey angifuni kabi leyo nto. Abantu bakhulekela, abanye sebeze bawe, abanye ngithi mina aphuma phandle. So hlangana nawo mhla unenkinga. Usubona ukuthi uyawadinga lamandla. Kuthi khona umuntu oqamba amanga kusho ukuthi iqinisa alikho. Taxes that we swagibela namhlanje uyotolalela itekisi libulalelo angasho njalo bakhona abantu abazogqugquzana itekisi ebelisuka lo itekisi nemoto kodwa masuka la bonke abantu basahike in the very same industry kodwa inama records eingozi shothi ingozi mayenzeke ematekisini abashi onke amatekisi azene ingozi bathi shame ile tekisi le ya quantum 42233 kodwa le ngoba u7722 ngiyangena phakathi abantu bahamba ngamatekisi ngelanga kade kuphuma indaba zokuthi iginqikile abathi yazini ngoba amatekisi ayinidi uthi mangidikile itekisi ngohamba ngani awungizothandaza la endlini uthi mangidikile itekisi ngoya ngane emsebenzini yebo wena itekisi liyabaginqa abantu bayawe emabhasini yebo bekukhosi yami shuthi bekuyisikhathi sabo labo we have good reasons ukuba siqhubeke namatekisi kodwa masekuziwe emandleni kaNkulunkulu we begin to question and we quit but the devil is a liar siyavuma bakhona abafake imangaliso bakhona abavusa abantu bengafile bakhona abahlalisa abantu abahambayo kuma-wheelchair kodwa ngizomemezela ukuthi sikhona isizukulwane asivuswa inkosi. Somebody say yes. Hey angiphiki mina bakhona aba-actile bangena beyihambela la bahlalisa uma-wheelchair ngoba benze lutho omunye washintsha impuphu iphepha lele mpuphu yini lokhu okumpuphu emhlophe white meal yini man yebo 1 kg ye white star wathi namhlanje uzokwenza isimangaliso libo shonda rubuye ngebuye nizobona impuphu iphenduka kuba ushukela rabo shonda kanti usehlohla nomngane wakho omunye wathi emfo hamba uyongithengela ushukela lapha ufaka la impuphu in behind us usufaka iglue le yakhona yempuphu uyiphinisele ngaphandle kwabhala impuphu ngaphakathi ushukela ikhukhiwe miracle kubanjwe ingqondo ukuze abantu banike wathi nizobona into wathi ubani ngamthuma hamba ungithengela impuphu uthuma vele lo amazi usilungisiwe waphuma waya kwi-tuck shop la ngaphandle wathenga impuphu ngempela kodwa uthe mayisengena wafika nale bambona bonke athi niyambona uqhamuka nayo impuphu niyambona injalo impuphu bamba lo yini ivaliwe alebo ivaliwe alala ngiyanibuza ngiqaqa yaba sisi ngiqaqa na yaba athi angifuni usongicabanga ukuthi mina meqaqe wena thatha oyedwa la qaqe wena osala useyiqaqa uzubona enye into wasukuma ubani othi ngizoyiqaqa yimina wathi khona niphakathi uyisowusuke wayesethi uma ufunela ukubona nesakhe isimangaliso lethu umnike bathi mani ungayekelani nawe uyacabanga hawu inkinga zami wathi nento sakhe izoba ushukela kade siyiphuphu ngishima into sakhe izoba ushukela ngicela ukubuza ke owayekhona lapho esezwa shumayela kanje sithi inkosi iyakwazi ukulihlumisa iso lingekho. Do you think usashumayela to the very same person ingqondo yakhe yalimala kanjalo? Faith will be very there. So ilanda sesijulukile iza kancane hamba ngonyawo lonwabi slow motion. Because miracles need your connection. You never have an encounter with your smangaliso if you are not connected to the grace.
uJesu usho ka 10 times ukholwa wakho kusindisile, ukholwa wakho kusindisile, ukholwa wakho kusindisile, ukholwa wakho kusindisile, because indlela yokuhlangana nesimangaliso ukuthi uconnect. If the atmosphere uwenye, isimangaliso sikwenye. Uma nisemhlabeni o2, isimangaliso indaba, yosizwa ngendaba. People can happen things like this. Uthothi wena ukhande emhlabeni wakho odry. La kubo kaJesu uyakwazi ukuwoma wedwa bemanzi abanye kade benethe. Uyakwazi unethe ngalinganethi kuwena. Ya, kuba kaJesu. Akufana la emvelweni. Emvelweni sinetha sonke nothanda nongafuni. La you position yourself to netha. Kungenzeka lina bemanzi abantu baza bethi hayi imvula siyayiphuza uthothi wome dry. Fake prophets contributed a lot, more especially to the South African churches. South African churches needs healing. Anike goes when Nikon. Oh, my time. Nikon along. And another thing, oh God, let us be the tour. Ama-associates. Uma ngikhuluma ngama-associates lapho ngikhuluma ngabantu abaseduze kwakho. Kuya ukuthi umuntu uyaphunyelwa abantu abaseduze kwakhe. Uyabona uma uhlele eduze kwabantu abangakholelwa emandleni nasesimangaliseni. Uyithuka nawo sathi awusakholelwa. Yabakholwa abantu noma nixoxa nje hayi suka hayi lamabandla ami nangizwana labafundisi laba. Hayi suka. Hayi mina ngisathemba lutho hayi suka ngeke saningayile kodwa hayi ngeke mina ngizwa nje kubizwa nabantu ofuna isimangaliso sakhe akayize ngapha hayi vele mbothe edlala ngathi kwaqala akadlala you associate with those languages uya ngokuya ufa kwi-fake esimangaliso. There are people who are sound so good to you but they disconnect you with supernatural world. Khona abantu abafuna ukubona ukhonza natural not supernatural. Angazi kusobe phethele iBhayibheli ngoba iBhayibheli from Genesis to Revelation is supernatural. Ngangakhuza abanye abazalwane sengizwa le language yanda ngathi yini igade nje lenye into ngoba ningalimazi nje ama prophetic systems. Ningalimazi ama prophetic systems. But abazalwane nina lelivangeli elinqakayo. Kanti niyesontweni nonqaka ngeke nguzwe na. Niyonqaka lapha. Hambe nqaka nje. Niyanqaka. Ngithi mina kuba right man nizokhuza into ewrong kodwa ningalimaza ama systems. Ngoba one day the Lord will reveal. Uku just receive. uNkulunkulu wenza noma yini ukuhlangana nempilo yakhe. Mina khona izinto engayikhulumi kalula ngoba sengimdala ku ministry. Ngoba angimazi uNkulunkulu uzothi angisebenze kanjani kusasa. Mawusengane ukhahlela ngisho izinto namathuluzi ozosebenza ngawo kusasa. Mina I will never say ngeke ngisho uNkulunkulu akathi akanqaka. Na into engangiyenza ukuthi ngithi nqaka kungashizi ukuthi nqaka. Kodwa manje kwasho umoya ingcolo ukuthi nqaka ngokunqakisa mina nginankinga. Provided mega sasihlala isandla phezulu sathi namhlanje phosa into ozoyiphosa abazoyinqaka. I am the person who operates in the spirit. I will phosa that thing. But ngeke nqakisa umuntu ungashongo futhi ngeke nqakisa abantu ngingenayo into engiyiphosayo. But izwa ngami kusho mina umpostoli Mbuyazi I don't have a problem with nqaka ring. Ngimudala izwani ngami ngisaba ukuhlasela into kanti ngizobe ngisebenza ngayo kusasa. Ngiyanisiza njalo my young ministers ngazi nihleli kahle la nihleli khona. Musu ukukhuluma ilanguage ezokuwuka. Kunabantu namhlanje singabe siyababuza ukuthi wawuthini. Wakhuluma esakhula. Akazi mayisemdala uthi uJesu mawusemncane wawugqoka uya la uthanda khona. Uthi mawusukhulile immaturity. Mawukakhula uthi manje utshela uPetro uthi manje sekushintshile ebhuti awusezugqoka uye la uthanda khona sekuzoba khona omunye umuntu ozogqokisa akuse la ungakazi ucabanga ukuthi uyoya khona. That is ministry. So there are things ala ndundu uyazini isithi sifuna ukukhanda lento to resistance. Must you lift up your hands? There's something that would come upon your life now.
Lift up your hands. Uthola ukuphakamisa izandla disconnectile. Ngeke bantwana bami nihlangane nalento. Uyabona ukuze kusuka ugesi ngapha uye ngapha kufanele kube into ekwazi ukutransport ugesi le ne transport ugesi. Ngeke ufake ugesi ngapha kube ukhuni phakathi nendawo. Musucatha ugesi uzowela uya ngale. Lutho uphela la ukhunini. Be a good conductor of heat. Fanele masijoin umlilo la kumama kusisi. Join umlilo la. Fanele umlilo uhambe la connecting like this. Mekuwafika la kwayiwood le umlilo uyakhatha off. Abangaphesheya bazukuthola. And I can say peace. It's deep. I-enemy ngale ibisebenzisa ama methods. Ngoba uSathana yabona i-enemy iyawazi ama spiritual dynamics. How to operate in the spirit. They know that. Hence when I die, indaba bahamba ngomshanelo. How can umuntu ahamba ngomshanelo? Bahamba ngomshanelo, bahamba ngezinkwa. How can? Listen, do you know why? Because the enemy knows uma usuqala uthepha izweni kamoya. Ungenza noma yini depending ukuthi ngaloso sikhathi kufunekani. uSathane mayitrain abantu uthi ba operate ku spiritual realm uthi la singenza noma yini thina singathatha ngisho umshana sigibele kuona thina singathatha ngisho isinkwa sigibele kuona mufika ebandleni thina siyalimithana kodwa nithuleleni bazalwane ngalokho niphakamisa izandla kakhulu ngashaya izandla sonke nibangela uNkulunkulu umsindo ibandla lika chaos. More than chaos, look at the results. Koneminda yana. Thina sithi siqeda ukuscreama, sithi kuwinto ngaseJericho. Sithi siqeda ukuscreama, into ngasiwe phansi. Somebody say hallelujah. Somebody say yes. Sinento zethu iphayisi zethu zakomoya. Sa compromise alezo iphasi, we are in trouble. We are becoming one of those. I know. So false prophets are by contributing and baslimas. Fake miracles. Nama associates. The environment. Ningalimali. Kuya count. Ningalimali ngicela niqoqe ningalimali please ngicela mfowethu ningalimali. Even a local church ngicela abafundisi bangizwe. A local church inomthelela. Mawukhonza ebandleni lingakholwele emandleni. Kunamabandla amadala madoda. Namanje kusawathanda lawo mabandla. Avela ibize ngebandla likamoya. Ngangitshela abazalwane ukuthi kunamabandla ayingayisi ngisho umuntu esibhedlela. Uyagula thi ambuyisana lapho. Yaka lezi incwadi zayixolisa igcwala emasontweni manje I cannot come to church, you know. I am sick because I am sick. Bafaka ama sick leave. Ngisho esontweni even in the presence of God. Musu yabona ialtar still understand kanjani. Kanti ubuzocela ngisho abantu mfowethu ngicela ungiqhube la ngebhala ke mawuthi imoto ayikho. Mekwangibeka nje phambi kwakhe. Lithunaleni. Intombazane nomopho njengoba ngishumayela nina nihleli phansi yona imi ngenyawo ezulwini. Ithi ngangigula to the highest level. Anginamandla ngitrained. Uthi nganquma ngisekhaya. Ngathi ngishwile uthi lo baba akangena house to house. Uhamba ngaphandle. Yathi le ntombazane nizophuma ngigula nginjalo. Meka ngathi umphetho. Ngiyathandaza ukuthi imandla li-understand ukuthi coming to the presence of God is equal to transformation. I say it again. Coming to the house of God is equal to transformation. I don't follow sick note. This is my wife. Kosikazi wami uyazi. Ngahleka at one stage ekhuluma ngakho. Mega earlier on athi mayigula ngithi uyagula kodwa maye ngithiye inkosi. And umuntu uzolashwa obala nje.
ngene emontweni sa qhuthe manikiniki intumiso ezobuyenziwe esontweni nokusifo sakho qhuthe manikiniki kodwa nithule kuyahluka niyanhlwehlo qhuthe manikiniki imhlabelelo yepraise ezokwenziwa endlini nesifo sakho qhuthe manikiniki nithulelani ngiyangezwa abantu mina bethe ngabafezolani ngicela ngixolise ukuthi context abambene nayo ngicela ukuhlala ekhaya ngithi where my batata madumbe ukube usazi isipho esenkosi nokuthi ubani lotho ozungidumise ubuzothi usangena sihogelo uprofeti isifo sakho yalabandondo ubezogoba intombazana yodwa athi lisihlambu sethe sifika ngaso uzwa ngathi khonto ibalekayo. Somebody say hallelujah. Lalela, come to church. Manje ibandla vele laphenduka indawo nje ekhonza abantu mabe right. Yazini ilento ukuthi ibandla lisaziwa njengendawo yamandla. Uyazibona nini? Thatha sokuthandazela abagulayo. Cela sivala inkonzo qala babethi nemendle yonke. Uzongithathazana usuyivala inkonzo awungiyeke phansi. Cela basale labagulayo babethe imehlo. Ekhenga Jesu Christ. Hithi ke baphathe amen. Baba hamba nabantwana bakho ususiqoshile mfundisi. Usathi ngicela kusale laba abagulayo. Ha? Ministry of healing I reject. Into enziwe mase kuvala inkonzo. Uyiqalani into ngekuyimela? Yini singabi program, singabi kuma items. Ungasho abantu abaphuma emesothi ngicela abafuna ukunikela abasana. Yini makungabagula kuyi crisis kuyizimo zethu. Uqala udedela abasana bahamba uma usubhekana nazo. Kodwa emnikelweni awusho ukuthi asivala inkonzo. Hambani basana othanda ukunikela kasana. Yini imali ibe nevelu kunesifo sami. Mana hofa inkonzo usister abanikela abafuna ukusala abanikela. Yini ngicela ngaphuma umuntu yanikela manje. Mase sithandaza ngicela nihambe nonke kusala abagulayo. Crisis. Atamandla how? Wenza nje mfo. Wenza nje kimi. Kulungile ngiyazi ukuthi uamen wena unecrash kodwa ke unfortunately ukuthi when I minister ngilalelwa akuyona le audience. Nina nu 1% wabantu abangilalele manje. Thousands of people all over the country. As I minister to everyone. Mani ngangizwa bayangizwa the hundreds of people. Ale nkosi sesifala inkosi baba siyabonga. Kado ivala le nkosi ade so churches, local churches and environment associates. Leli Bible abanye banesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bayawaphika amandla. You know the scripture. Ngicela ngidisplay la sona sibalekile. 1 Timothy 3:5. Kusheshisana. Nasikhathi samsamba. Huluzutha. Manini niyasizakala eThekwini. For I am I should second bengitheni mina asekumama household club bonani phela nima ukuthi into engeyona leyo vele nifake nje nini. Yes ngicela ngifalane nge New King James. Having a form of godliness but denying abantu labo uhlobo lwabantu. Having a form of godliness but denying its power. Message Bible, and from such people turn away. Who are those people? Having a form of godliness but denying its power. Any place where power is denied, we're called. Any place where power is denied. Any place where power is denied. Little Bible, from such people turn away. You cannot afford ukonza nabantu abawaphikayo amandla. Siyosinda ngani kodwa bafethu?
Khoza nomuntu othi hey ngalokho nisitshela ka dedishana labashika yini lokho. Sike sibeza abanye phela bemlanga phambili yizwa amandla weNkulunkulu. Once wasenza igama power vukuhle vane kubo. Because they believe in the very called church. And it's unfortunate, Zion. You never win the bet. Angisho mina ukuthi ngithini ngitshela ukuthi if abantu orabha nawo ama shoulders uhamba nabo spend isikhathi nawo bephika amandla kunzima ukuthi wakholwe wena. Henitulikinda mondos kila mandos kosai. uJesu mayangena uyophilisa indodakazi kaJairo nani khona esontweni lente. Nafike ebandleni lente. Ungephilisa indodakazi kaJairo but check the system. Uma sengena uthi ngicela uma wengane out. Mawengane mawakhe out. Wayesebala abafundi. You guys, thank you. Peter ozala. Hey. What John ozala put? But James ozala singeneni siyathandaza manje akudlala. Why Jesus ethatha le 3 enye 11 ayishiye ngapha enye i9 ayishiye ngaphandle? Why ekhipha uma wengane? Lalela uma sekudemonstrate the real power kufuneka ama connectors. Afuneka abantu abazohindarisha imiracle la. Esothi sithandaza sithi commandos konusi. Yena ngamukelo la yini. What just this is a serious call. Phuma nonke nawe ke mawakhe phoba. Vala nemnyango. Uzana la madoda. Yavuka lo manje. Khona into engeke iyenzeke uma usahamba nabantu aba negative. Cut. Khona abantu abayiboost uJesu uyisebenzisile system. Sengabona ija into edlula yena. Khona abantu abayiboost. Masikhumintha usikopra kashe. Ikoskunda monkosketaba. Uthi yezwa la ngendlebe leyesibili ngoba kukhona indlebe yokuqala eyale. Bese kukhona indlebe econnecta noseceleni. Uthi yezwa ngesecond eye kukhona uthi kampo take akoshe. Kunomako uthi uzwaka ethi kanti kosha. Ibrokoskidabo danokose. Inomoko shatapa. Tamokoto. The time we do that, we point to the same direction. Sonke siyandawonye. Ngidingenzeke idalimasayo sithi raka ushedabo kukhona umile ukhambana nefona ayisoka. Get out, we are going to disturb the move of God. Oh Nkosi Jesu ungivuselele he. Keep on playing serious. Uma sesenza ama serious prayers, we want to bring on board people who are babbling the spirit. Kabo sheko, see the brakas ko, atako shabraka, elama. Ngiyabona masuku home cell, kodwa mase silwimpi. So we are disconnected la uselahlekile, sayinwaya, cha lokazana. Ubona umuntu kodwa besimsapi. Once the fire connects, uma uphakamisa amehlo kanje ubona kukho umuntu oconnected no connected, something's Angela abazalwane uthi hey i-account indlela o responda ngayo sasila YMM nithi i-account ayinto ebuhlungu uyasikhuluma into serious kukhona umuntu ohleka kanje ogengwe. Umuntu agent lisathi ngathi nimthathe nimjwibe ngale emva kwetesi.
Ngibona ngelilanga. Uyabona manje asiphakama sithandaza sonke into engenzeka la endlini. Wonke umuntu wa serious wathandaza, wonke umuntu right. Angisho 50 hours. 5-10 minutes yabhubha. Yini enza imove kaNkulunkulu inganyakazi ukhona disconnected no connected no disconnected. Angiphathi wami eduze komuntu uyabona ukhuni. Ayikho ebuhlungu. Awuzwa ngisho umsindo khona into ethiwa spiritual noise and the prophetic noise. Look, the prophetic noise. There's something that's kosher. Hallelujah. Yes, the thing. If you are now thunders, connect you. Let me just tell you, church. Do you know what we are doing now? Gishi pointing Shaizan. We have to do interpretation in the spirit. It is once I talk, you don't respond. It's what an issue. Kunama interpretations are prophetic. There are prophetic interpretations. There are spiritual interpretations. The way you respond, the way you look at the preacher, the way you connect is significant. Conto we show you in the spirit. What is the difference between the West African saints and the South African saints? The difference. Is big God no. What is the cooperation? Is the way they respond to the word. They beat us. La abantu bakugcwala umuntu basehole lishisayo uyobona bephethe izinto lokho eyiphephetha kanje kodwa umprofeti wathi God will bless you may the good God bless you bonke bahlala ngathi sekwenzekile from today your life will never be the same bengaze bagcala indlu yonke behlanyiswa ukuthi useshilo uNkulunkulu. Come to Inkaimane Z. May the God change your life. Vele ubonta kusebusuku la. God help me tonight. And somebody say amen. Somebody say hallelujah. Sayidila nendaba ye doubt ungaba sadile nakho. So kubuye sikubone next time. Ngifuna sibuke lento. Ngicela ungifundela incwadi kaMatthew chapter number 13. Ungifundela uverse number 57. Ngizobe ngiyibuke kuMark 6. Konke enkulu engifuna siyibone lapha. Ngishisa ukuthi sengivele ngafika emhlabeni wayo. Manje ngifuna sibuke lonto that will trigger the miracle. So they were offended at him. Awufaka isiZulu ngeke. Musukwitize phela kakhulu ngesikisi naso. Baqhubeka ngaye funda uverse number 56. No dadwabo abakho awufaka u55. Lo akasiyona indodana yombazi na kubuza uJesu the high priest. Kubuzwa the who's this kubuzwa the Messiah. Lo akasiyo yini indodana yombazi na. Unina kathiwa uMaria. Manje lo umuntu lo mfana akazala lo mama lapha. Uthi uMaria. Ole nabafowabo asithi oJakobe noJosepha noSimon noJuda na. Labantu bane background. Bazi ngisho ubhuti bakhe. No dadwabo bakho yini bonke lapha kithi na. Zwani ni. Pho! Isikhathi sokudemonstrate kwamandla. Ungadluli ungasheshi. Inkosi lapho isemsebenzini irelease amandla kuphela. Iaudience zwani ithi. Akuyena indodana kaLokhoza le. Ewalapha. Dadwabo kuyena uJakobe mina ngasiswa lo sasifunda naye. Ngathi sithi shumela kanje ethi hawo nisho bani awungifunda nayo esikoleni usangibona ngqoko khakhi namanje
when you look at me, ubona lo umuntu wayehamba ngenyawo no khakhi. Namanje. Do you think you are going to receive something? Usabona student esigqoka ukhakhi oqhaphukile. Ingqondo yakhe yastaka ngo1983. Ingena first year. Namanje ubambeke lapho ngqi. Yajama from that time. 2026 is a lock head from that time. There's no time for receiving because you don't see a prophet. Ubona uschoolmate futhi nakhona wayigangile. Nalibandla sathi ngezwa ngizothandaza la. It's the highest crisis, more especially Africa South. Awusenashunya uzoba khona abantu abazi abantu wonke umuntu unalo igama langakubo lasekhaya angithi uyalifihla manje so ubona mhla sivakashe ekhaya othi uqhamuka uthi hey nangu ubani bawudigigi ngegama lakho yingakho mawufika ngakini ngisho ungathandaza abasizakala because to them you are not a prophet kubona uyena umprofeti ubani oyifunda naye eclassini. That's why when you release power avela freeze amafutha. Anointing enye into. There is no power you receive from your friend. There is no power that you receive from umngani wakho. There is no power that you receive from your booty, from your brother. That's why uJesu labambiza ngendodana yonke Maria. Ngaloso sikhathi uJesu umi kanje ngamanzonzo udedela amandla kwasana. Laba abantu abasho njalo omhlamvu bayagula abanye baneyinkinga, abanye kuvaleka into zabo, abanye izimo zabo ziyabheda, abanye bahluphekile, abanye bayafa, abanye abasindisiwe. uJesu ubhizi udedela amandla bona bathi akuyona ingane kaMaria le. uJesu ke la wathi ebhekathi nentshumayelo kwasukuma umama omunye la wamemeza wathi sibongela amabele akuncelisayo wathi uJesu nodadewabo abakho yini bonke lapha phakathi kithi na Pholo zwanini lo anikho zokutshela into yokugcina evimba amandla ngoba sengizongena kwenye isegment namhlanje ufuna ukuphuma kule into yokugcina evimba amandla Pholo inkosi le uMesaya lo ogcotshiwe lo enye into engabulala imove kaNkulunkulu eThekwini ukujwayela ivessel. Futhi mina ngeke ngilinde mase nijwayela I move it. I don't serve people asebe right because lalela ngine passion of transformation, so I don't waste resources. Lasuthi iThekwini ngicing Cape Town. Angisho ukuthi ngisuthi ngithemele ke lasuthi. Nasani Jackson suthi. Englead. Yonke into ngizokuyiso sixhuma kwindawo Maritzburg nokhe in. How are you? Because if you are carrying something that is any value, anazi ubazalwane sinesikhwele kangakanani nezinto esizirelezayo. Meze kazaqathakela emhlabeni wa wrong. Siyafa ama drivers buyele emuva. Siyafa sithi shayela sithi kodwa uNkulunkulu wami why ngibe trained kodwa akakaze kube njalo la ngenza example. Ubuye ku ministry usithi trained. Awutrainiwe ukuthi ubheke nama demon. Ubushumayeza abantu abanga understand ukwenzakalani. Phosi into bayibuyisele kuwe. Phosi into bayibuyisele kuwe. Wonke yazi kumele energy yami ngiyifaka kwendawo ngabe sivune amasimo manje. Namanje sisala nokuphendula umhlabathi. Ngabe manje sivuna izithelo. Nodadewabo. Hey namhlanje ngizoletha itherapy.
Nothatha wabo abakhoyini bonke laba phakathi kithi na. Pholo ukuthathaphi konke lokho shothi babone elikhulu. Niphumelele esontweni. Babone elikhulu. Ayikho into ebhlungu ukube ube kwi-environment la kwenzeka khona izinto kodwa ungabi iphathi yazo. Pho ukuthathaphi zwanini konke lokho kuningi abakubonayo. Lokhu na. Funda ivesi. Bakhubeka ngaye benze njani? Khulumani phela benze njani? The first thing the devil will azoyitshala. Uma engatshala ukuthi unganaki ungakholwa ulibala uzotshala ukuthi ungaconnect with a person who is sent. Bakhubeka ngaye. Zwanini ke inkosi esikhundleni sokushumayela nokudemonstrate amandla. Kade wenza kwidolobha elingale ngaphesheya. Mayisifika la zwani imessage ebashumayeza yona. Zwani. Buka. Kepha uJesu wathi kubo, abafowethu yona message bese ngayithatha la. Nithuleleni ngishumayela. Iyona message bese ngayiphumela emakhaya. Zwani inkosi esikhundleni sokudemonstrate amandla. Babona into eziningi ezenza ngaphandle mayisefika kubo ushumayela kanje. Ngoba I'm telling you, once umi phambi kwalo audience, anointing injengonwabo ikwazi ukuphenduka labo bantu ukuthi kanjani. Iyakwazi ukufika la iqaqeke mayifika komunye iloka. Lento mfethu nje ivele ivule mayifika ivale. Udlula ivule. That's why lalela ngabantu abagcotshiwe abantu banama message angafani. Khona abantu ayidlala lo bathi ha powerful kuya ukuthi hina mundu webhuti uzothandazwa manje yazi ngizwa i-anointing hamba all over this place. Umprofeti akadelelwa, umprofeti kanjani? Ngaphandle kwasezweni la kubo. Umprofeti akadelelwa ngaphandle, umprofeti akadelelwa ngaphandle kwasezweni la kubo. Zwanini ke nakuphi? Nasendlini yakwabo. Uthi yazi sibangani nani? Sibanga ukuthi sikhule nani niyangazi. And Jesus never calls himself anything. Look, I am a prophet. Ubani umprofeti? Umuntu sent by God othunywa uNkulunkulu ukuletha to deliver into esenhlizweni kaNkulunkulu ngalabo bantu. Ubani umprofeti? Umuntu ogcotshwe yizulu egcotshela bona labo bantu. Uthi Jesus, I am anointed for you. Unfortunately, ngenxa yokuthi ngizalwa nani, siqhamuke edolobheni elilodwa nani, niyangazi, nazi ubhuti wami, nazi uma, igcobo alikwazi ukusebenza kini. Ngoba ugcobo namandla kaNkulunkulu awamanifest la undermine khona. You will never experience the power of God from a person you undermine. Never. Iswa ngami never. Hey, ngishoni ngani never. Uzolokhu ubala namasudi akhe. Hayi sudi la. Ahelela kozala lengubo la igqokayo. Ubhizi uNkulunkulu udedela amandla, ubhizi namaloko. Prophet akadelelwa konke ngizwa la inyuka. Prophet akadelelwa ngaphandle kwasezweni la kubo nasendlini yakwabo. Somebody say amen. Ningalimali le statement, ningalimali badala bangcane fast ibhanda. Uyabona, it takes some few fathers, faith fathers who keep ala statements engizowasho. I told my children, ngatshela abantwana bami, I used to say it even in my seminars. Ngithi abantwana bami, uma ungasamboni umuntu kaNkulunkulu kimi, mina ngizokurecommendela ukuthi uvele ucinge la ozobona umuntu kaNkulunkulu khona. Yazi ngithi kenzelani? Ngenzela ungawaste isikhathi sakho ngima everyday phambi kwakho ungasezukuthola lutho. I don't push my agenda here. Because I will ngizophosa into ungayimukeli.
if I'm no longer as a prophet of God to you, find a good space. Angisho ngenxa yami, ngisho ngenxa yakho. You die before my eyes. Ngoba lokhu kudla ngikuphethe kwabantwana. Uthi uJesu ngeke ngithathe ukudla kwabantwana. Shuthi ubaba. Shuthi bonke abantu abadla esandleni sami abantu abavumile bathatha the positions of sons and daughters. If you are not a daughter, you are not a son to me. You will never receive from my hand. You never. The only people who receive from what uNkulunkulu akunikeza ukudla kwabantwana kuphephela abantu abathatha position to see a prophet, to see a father, to see a sent person, to see the anointed one. Once you see ubhuti omude waseshoko, I am the servant of God. I'm anointed to minister to your life. I am the servant of God. I am anointed to transport the things of heaven to you. I am a courier. He petty parcel alako. He goes in Godina to deliver to your house. He petty address yako. He's all that is into to you. I am sent by God. I am anointed and sent by God to minister to your life. Abasazani lalela ngabasazani ukuba inkosi ayithuma ngabuwe ngabasazani ngabasibonana ahlanganiswanga ezinye izinto la sihlanganiswe. Abangwazi kabindi ayike nto uyaqondana la qondana awuthandanga uze show ukuphi la awuthandanga uze Thekwini ntambama. No, you are pushed by the hand of God to come. Ngikhoria ngiphethe iparcel nginikwe address to go and deliver to house number 111. There is PDC where there is Tobegile, there is Lamu Spongseni, there is Babu Band, there is Putu Band, there is Mamban, there is Koko Band. There, deliver. My car is not empty. Listen, listen. The crisis that hinders the anointing is on. Once you fail to see a prophet sent, and other people sisiza khona banale tendency yokwehlisa izinto ezidivine bayibuyise social. That is one of the dangers of le enye izinto ongangibuza umhlahle phansi khona abantu nkosami ngiyaxolisa uzalwana uthi nkosami abanye ba-apply ukuthi bafuna ukwenza ama-podcast befuna ukuzwa ngathi isikhathi sekho ngimangiphansi mamahle nkosami ngiyabona khona abanye no isikhathi usitshele ngejeni yakho khona into engisayiqoqa mase ngiyanitshela kahle angifuni ukukhuluma ijeni halfway ingaphatheki kahle nama applications amaningi. People want to know where I started and where I'm going. Angiphakeme iqhathe ibesingabika. Once honor. Once you fail to recognize the prophet,
person who sent. You would think that uNkulunkulu akakhambelanga. uNkulunkulu engafika azahambe ungabonanga ukuthi ufikile ngoba usalinde uNkulunkulu ngendlela yakho. Kholwani uNkulunkulu niyoqinisa. Nikholwa abaprofeti bami niyophumelela. Leli gama lokholwa lithi worship. Lithi kholwani ukuthi bathunywe uNkulunkulu. Recognize them as prophets. uJesu umukela nina, umukela mina, umukela mina, umukela ubaba. Uthi noma ubani uyomukela umprofeti ngegama lokuthi umprofeti uyothola the reward of a prophet. There is a reward of a prophet. Anointing is the reward of the prophet. Power is the reward of the prophet. You'll miss the move of God. Once we hlisa, ngisho khona abantu abehlisa into edivine bayise social. Ubona nje umfundisi ubhuti wakhe. Sekusethe ambize ngegama. Oya Jacob. Amzothandaza kuleli. Ingakho shithi ngqoko rapapa ngishiphuma fasting izothi papa akupapazeli kuwe. Ngoba alukho ugcobo lomngane wakho. It takes a highest level of revelation to spend time with someone still receiving glory. Thathi revelation enko. Uhlale nomuntu for years kodwa still usamukela kuyena namanje. Ngeke. Thatha ile level, highest level of maturity. Khona abantu abahloniphe egate lakho ufika kanti usabingelela. Ungakayiqaqi ikhwama usekujwayele. Usafika nje lethanda side. Ngipha mhlawumbe. Yabona. Usafika nekhwama usathi ke hayi ke bakwethu ngithunyiwe ke ngiphethe izinto ezoloko za. Usasho. Ngalesikhathi usuthi uqaqe ikhwama usukhipha into oyithunyiweyo sebejwayele. But how guys bengisabingelela bengakaqala umsebenzi engithunyiwe bengisasho ukuthi inkosi ingithumile ngisasho ngisa outliner izinto esizozenza sebejwayele kudala. Usuthi uthi uyakhipha isikhwama sethi hayi sebakhiphela abanye mina ngisuthi usuthi noba kaZulu. Jesus faced the same thing bakhubeka ngaye kepha uJesu wathi kubo umuntu okay 5 minutes left ukhubeka ngaye uJesu wathi kubo umprofeti akadelelwa ngaphandle kwasezweni la kubo nasendlini yakwabo. Funda ivesi elilandelayo, it's going to shock you. Cela nifunde nini? Fundani asifunde indlu yakho 1 2 3. Yinda. Phindani futhi. Niyayibona icrisis. Jesus okade bebona into ezinkulu kwelinye idolobha mayifika la alokha amandla. Sibangani akusiye yini indodana kaMaria le. You want to see Jesus working? You want to see Jesus working in your life? Beg it on. Dr. Mkopos, they know when we come in, we spend whatever. They will come and say, I know Baba, I says born it, then to echo ABC 353. I said, I don't job. Once a doctor says, job, into college before, ukalu penduke akujove. Into uqala wayiwina la uthudokotela. Wena uhamba jova noma yini? Akusho ngoba nakho uyagula ngicela ungijova wesisi angijova la ngane kama uyekeleni ngoba udokotela usisi nasekhakho nosisi ukuthi amazinga wafana
usisi wami impela lo hlala naye sidla naye kodwa akekho capable ukuthi angangijova kubaleka isifo kimi. Kufika udokotela omncane ngisho unosisi wakho athi no idiscovered bhekale ubhekele akhipha into ecijile akujove la akuprescribe amaphilisi idle kuseni udle emini udle ntembama thatha nama antibiotic azaphele uwadla ungawahanqamuli halfway uthatha instruction from a person uhlonipha abantu uhlonipha usisi cha uhlonipha authority. Uma ugobo liphezulu kwamuntu ungalihloniphanga izinto ayokunika zona ngeke zikusebenzele. Awuhloniphi age la awuhloniphi gender uhloniphi office. Uma kuma umuntu kaNkulunkulu phambi kwakho ungamboni njengogcotshiweyo ingathi fire manje behlelwa amandla abantu kusale wena wedwa. Lento iya ngokuthi how do you perceive umbona njani lo muntu othunywa uNkulunkulu. Mawubona umuntu othunywa izulu nogcotshwa uNkulunkulu ukuthi azophefumula izinto zikaNkulunkulu over your life, you shall change. Lo sabemile ba right bangabe sahlala phansi. Ngeke ngisho lutho kohleli phansi. Akenzanga lutho imisebenzi eminingi yamandla ngenxa yokungakholwa kwakho. Lokho ongakholwa kusho ungakholwa uye. Yabona labantwana bami ngithe ngithandaza khona there is another dimension engizokhuluma ngayo of power next time. You will be shocked. Ngithe ngithandaza ukudlula wathi umoya ingcwele the challenge here boy. I-crisis awuyilungisile. Uzo introduce izinto zakuma levels angenhla bazosala la. Ngithi basaliswa yini wathi lezi zinto ngicela ungichithele lezi zinto. South Africa have a big crisis. The biggest challenge of South Africa is honor. Kwafika oNJ Sithole babathanda babasekho manje. Bese khona babevalela ngisho iminyango bezomisa ama crusades. Betha akahamba uzodla imali edolobheni lakithi. Washona kwathiwa kwakune giant elalikhona. iSouth Africa iyakwazi ukunika udumo uma ungasezokuperform. Kodwa uma usathatha ipodium bayakhafula. Hence imove kaNkulunkulu ingathi nama hiccups eSouth Africa. Sizasizwa yilokho kusizile besidominate abantu abasuka eAfrica. Ibona abebegcwalisa ama miracles amaningi abenzeka from people abaqhamuke eAfrica. Yina because akubona abafana besoil abona amasani amadodana emhlabathi bekufanele kusuka umunye umuntu somewhere ezokwenza into ekade yenziwa umuntu okadela ngenxa yokuhluleka ukuona amandla amanifeste kumunye umuntu osuka le kade kukhona la meke wakhuluma afaka isizulu phakathi abamfuni. And that my God will God you. Once they say that, by we fail to realize the anointing. The Bible Jesus akenzanga imisebenzi yamandla manje. And uzo check uJesu befika eGalile athi ubet pop in and go out. Ubefika ngene ethempelini labazoba challenge ama message amaningi uJesu awashuma lezo la kuba challenge. Nina nzalo yenyoka, that was the message for Christ. Zale inyoka, zale amabululu, nina anikholwa, nina ningamathuna aphendiwe kanti ngaphakathi mfile. That was the message eshinyolo uJesu. Mekwaphuma nje wayemkhawulweni kuqhasha untombazane yaseKhenani. Waphuma nje kwiregion waphuma kanje kuvele kuqhamuka intombazane yaseKhenani. Ithi baba indodakazi yami ifaka ibikhwele umoya ongcolile. Athule aphinde ibuye, athule aphinde ibuye kukhuluma abafundi aphinde ibuye kodwa nikhona nibathandeka. Aphawule akusho ukuthatha isikwa sabantwana usiphosele enjaneni. Buka lo athi nenjana zidla ivuthuluka ewentafuleni labanikazi bayo. Wathi kwaIsrael akaze ngukubona ukholo omngaka. How Jesu waqhathanisa uIsrael nala wathi ngibuya khona kade kushumayela amandla sinagogeni bantu bathi indodakazi kaMaria indodana kaMaria usisi babalosisi babhizi negenealogy yami ibhizi ngrelease amandla wayesethi sisi angikubonanga ukholo omkhalo kaIsrael wayesethi nizwana ngami hamba manje indodakazi yakho isiphilile
abezizwe badla ifa lethe ayilungiselwa abasekhaya. Mazini yenza abantu bathande ngekho. Yazi abantu bayithande ngekho. Bayeke khona. Thande ngekho. Ugcobo luyafreeza. Anikwazi lokho. Ugcobo liyakwazi ukulokha. I can pray for you. Bra. Receive. That word receive kusho uconnecta nento ededelwa kuwe na uyayimukela. Uyabona umuntu ongena enkozweni esazongihlola ukuthi ngiphethe lona yini. Uzahambe. Safuna ukuhlola ukuthi yilo yini. Ay. That's not a problem. That's not a problem. Bathunyelwa abantu abantu benolalela sizwile khona umuntu ongathi uyashumayela. Hayi la. Bathi sifuna hamba niyohlola ukuthi phethe lona. Yini ay. Ngathi mina ngaze isikhathi bebhizi behlola baya receive yini. Sangathi ungaze ubalansise ungathi uhlola ngapha ubumukela ngapha uthi uhlola. Funa sithandaza sonke. Ashona kanye ngathi moya ngcole sisizo. Say it once more. Say it louder. Say it more. As you are doing that, the Spirit of the Lord is opening doors for your life. Yes, the power of God is coming upon your life. You will never be the same again. Yes, you will never be the same. You shall experience the power of God. Isandla sikaNkulunkulu phezu kwakho. Umusa kaNkulunkulu phezu kwakho. Yes, the hand of the Lord is upon you. Ilabo shanda labo kote laba. Ukota nikodisco. Rakakakaka. Urapakakaka.